Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqeka, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, uma udokotela engakuvusela into yakho, iphinde ivuke. Ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho. Ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Baba udokotela engakuvusela lento yakho. Ujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe bawujabulile namhlanje sinamakhosi osuka endaweni yaseYangweni eMthwalume eSouth Coast. Uzivakasheleke namhlanje uzothula ke umsebenzi wakhe. Ukhala kakhulu ukuthi awulithola ubisi lwengulube emakhosi ukwazi ukuthi kwenzeke izinto. Makhosi awubingelela. Ngiyabingelela baba udokotela sanibonani. Yebo. Uthi umuntu athola ubisi lwengulube ukwazi ukuthi umcuphele. Yebo baba udokotela angathole ubisi lwengulube. Lento siyayiposa. Yes, akathola ubisi lengulube ngizobe sengimnika imithi ewuthu mina. Uzothatha ubisi ngulube? Ya, senzelani ke baba udokotela? Yena uzothatha ubisi ngulube. Uzothatha phi? Uzothola nje azalifuna. Liyathola ubisi lengulube. Ziyasenkwa? Yes baba udokotela. Inyanya nje. Hayi shuthi phela usizo awudingi. Kodwa nje odingwa wena onazo ngulube? Anginazo baba udokotela, anginazo ingulube, ngineimbuzi. Imbuzi ya. Le umuntu othi uzomsebenza uthathe kuye. Yes, le mbuzi engithi mangithi. Ake siyimise le ubisi, ake sibuyele kule mbuzi. Ufuna le mbuzi la ngithi khona mawuzokwenza umsebenzi lo wembuzi. Ngikunika mina kulezi zami. Mephethe 30,000. Mephethe 30,000. Ngithathele imbuzi nyama. Ngithathele imbuzini zami. Kodwa mefuna umsebenzi wobisi lengulube, hayi unayo ingulube. Cha, anginayo ingulube dokotela, ngeke ngifuye ingulube. Kodwa imbuzi inkomo. Kodwa imbuzi nezinkomo zikhona nezinkukhu zikhona. Nezinkukhu? Yes, nezinkukhu baba dokotela zikhona. Le ndidliwa zenkukhu encane. Baba udokotela yena akathola ubisi. Ngithi khona lena ekuthiwa idliwa uphozela izinkukhu le konhlanhla baba udokotela. Yilo kwa 6,000 ngekuyeke. Kwenza kanjani kona? Lokho baba udokotela ufika kumakhosi ucela. Yes, asikuposi ke lokho. Dinga wena nje ufika uqobo azokwenzela umakhosi. Futhi mawuzokwenza lonto ufika ulale. Lokho embuzi yampasela? Lokho embuza ngiposi. Shuthi phela mangizokuposela imbuzi ngizoyithini? Ngizoyiposaphi? Uzoyithenga ngale. Kufanele iphume kumina. Imbuzi kufanele iphume kumina baba udokotela. Nakhona uyalala lo msebenzi. Uvula izinto zakho sangoma, thola utshani lobo seduze kwendlela kuze kuvuleke nomsebenzi. Khona lo tshani ke baba udokotela, utshani ihlukene kabili. Khona lo ngathi incane. Lo jwayelekile. Khona lo tshani ongathi bude. Ibona ke lo ngikudinga ukuthi isangoma, ngikhuluma ngesangoma. Ngikhuluma ngomuntu oyisangoma wathwasayo. Othi umsebenzi uvalekile. Isigodlo kuthulekile. Useze waye etafuleni kodayisa. Ngithi akafike nalolo tshani noma akathole lolo tshani, mina ngizomposela umuthi noma akafike mina ngizomenzela umuthi azowuphahla lo muthi. Uma esewuphahla lo muthi ahambe ayogeza ngawo emfuleni lo muthi. Kodwa ke soxoxa kahle efonini sengimchazela kahle. Akathole lo tshani ebese ngimenzela lento kuvuleka into zakhe asebenze umntwana ethongo. Ikhona indlela yokuvala noma ukushaya abantu mebekuhlupha? Ikhona baba udokotela. Ukhona umuthi wokushaya abantu abakuhluphayo. Ike emsebenzini abamosha ibhizinisi lakho noma ngabe ikuphi. Umuntu okuhluphayo nje thinta umakhosi ucela. Landa abantu bakini ongabazi bafihlwa kuphi noma bakude. Yebo baba udokotela nginala abantu authority umuntu wayehlala eGoli. Basuka kubo esemncane bayohlala mhlambe eMpumalanga. Akazi ukuthi wafihlwapi manje ebusuku uyafika uyamhlupha noma into zakhe zivalekile. Inhlanhla zakhe azikho kahle, inhlanhla zakhe zibanjwe yilowo muntu. Ngizothi umakhosi ucele uyakwazi ukulandela lo muntu ezekhaya noma ezempilweni yakho ebese uyalungisa into afanele ilungisele lo muntu ebese into zakho ziyavuleka. Lo muthi lona umuntu uyakwazi ukuthi umpose noma kufuna afike azowuthatha? Uyaposa mkhulu. Uyaposa lo? Yes, uyaposwa lo muthi. Yebo.
Phahla uthole isibongo sakho lesi ongasazi sakini. Yes baba udokotela baleke kakhulu lokhu uthothi akazazi umuntu uthi wakabani isibongo wazalwa nje ubaba waseyazi yambele manje udinga ukulungisa thizeni manje isibongo awusazi uyabona ukuthi hayibo cha hayi akwenzeki lutho mawuthi uyahamba uyohlola kuthiwa yile sibongo thinta umakhosi ucela uzokusiza akwazisa isibongo uthi wakabani akulungisela isibongo sakho usazi la uzomhlolela uzoya kwakhe ebusuku umenzele ebusuku uzowenza kanjani baba udokotela ave ngizoya kwakhe ebusuku ngizomhlolela lapho uzokwenza mhlawumbe ubaba uhlale hostela yedwa labafana lala nababalala ba4 laba lo munye ugodukile bese uthi lo munye bese ngiyakuyena mina umfana labafana ba2 bangena ebusuku vese bama security lo munye vese ugodukile lo baba uyedwa ucela uzomenzela into ebusuku kwakhe la ihostel hayi kwakhe ngize kuyena eyedwa ebusuku cha phela ngithi uhamba nocela uzosala lapha emotweni ngoba ngakashiya imoto uzosala eminyango ucela mina ngingene ngedwa ebusuku nendoda hayi baba udokotela hayi indoda i-custom siyaposa baba udokotela akuyona indoda i-custom custom kodwa ngiyaliposela angiko ngena ema-customina imadoda ebusuku hayi ukuthi indoda i-custom noma efone ebusuku i-custom lelo foni yes noma ngabe i-custom kodwa ngithi mina baba udokotela ngiyaposa ngophepho siyathumela nangama-taxi siyathumela ngamabhasi kodwa manje ngophela ngisiza amakhehla mina lana ngoba uyakutshela ukuthi isalwazi kade nje sahamba manje ufuna ukwazi ukuthi sahanjiswa yini ucela ufike la anginankinga ke baba udokotela mawukuthi yena akakwazi ukuzohlola kamakhosi ucela umakhosi ucela uyahlola ngefoni shaya inamba ngikuhlolele ngefoni susa isilwane lesi esikuhluphayo esivalile into zakho ngoba ufuni manje asikhulume ngesilwane ka baba udokotela asiliye indaba yekhehla Lithi usemncane nje. Asiphume ekhehleni babudokotela. Kodwa liyasho lithi usemncane. Lona ngithi Lena likubiza ngomacele uze uyabathela nje hayi ngome esicela. Emlithi macele. Hayi akuthola usizo ikhehla akuthola usizo kuphela. Laba budokotela esilwaneni uthothi uyalala ulele ebusuku uhlushwa isilwane uyasibona ubona into ezingekho right ngidinga labo bantu. Ngidinga labo bantu abathi hey makhosi nginesilwane ethiwa kade ngaba naso asuki ususa mina babudokotela umuntu ohlushwa nje isilwane isilwane nje ahlushwa isipoke ohlushwa into nje noma utiko lo ohlushwa into nje noma uhlushwa lo muntu ahlukene naye noma uhlushwa lo muntu owahlukana naye lo kulandele kuba ngesicefana noma ngabe uhlushwa umuntu emsebenzini ufuna wena ukugxoshisa ebese ngena umngane wakhe noma ngene wakho phela menihlola uyicefe umele kulandela usicefe lo muntu babudokotela ngoba wena usuqhubeke nempilo nothola omunye noduluke kulandela lapho wakufebela mhlambe wakwenzela into lapho uyachaza ukuthi yini walingeka wena ulingekanga wena mshiye nokulingeka kwakho wena aqhubeka nempilo ke kunabantu abathi 07850778828 06999444366 bazothola abantu bazothola unosihle cele babudokotela makhosi ucele emthwala umenyangweni stop ikampani sibonga kakhulu bonga babudokotela babesizojabulisa siyabonga babudokotela Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile wena usophila ngokugula imoto ziyagingqeka imizi iyasha impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala awusazi wenze njani lalela uma budokotela engakuvusela into yakho iphinde ivuke ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile akuvusele into yakho ubuyele esimeni obukade uyiso sishayele ku 082 4591816 noma ku 063 689 8922 babudokotela engakuvusela lento yakho ujika kulelo kwezokwelapha